Wemuza uze ngapha. Ma. Sengifikile ba. Umfuni lo relato la. Ngifuna umfazi ozongena phathwa leli ekhaya, ozoba indlovukazi, ngifuna intombi ehlolwayo. Hayi mama. Hayi ngeke ngihambisani lento eshoyo. Kodwa relato uyena ozoba indlovukazi kuleli igceke leli. Ngiyema lapho futhi njengamanje asekho into eseyikhuluma manje lento ekhulumayo angizwa. Mfana wami, kuyokwenza ngifile lokho kushoyo. Umazikayisa ngafani njengamuntu mfana. Umazikayisa ungasekhosini. Kumele athathe umakoti owaziwayo, ohlolwayo. Akakwazi ukwenziwa ubaba nje ngeke akhosane ngokuthula. Akakapheli ngisho masonto manginyanga engaka ubaba khosanele sanifuna ukugila imkhoba. Yangithusa lokho dadewethu ukuthi nawe umdala evumela yini. Uma indlovukazi njengoba ususele wangiletha la wathi ngizoba indlovukazi. Amantombazane lawa akweThekwini azofika la azoba indlovukazi. Hoyi. Thina